Namhlanje kufikile abantu bakamkhwenyana wami abakwaMakondelele from Venda. Bafike la ekhaya kwaCele eMthalume ukuzombesa umndeni wami. Kahle kahle kuseni bebefikile bezokwenza inkonzo yamalobolo. So bafikile ke bezombesa namhlanje. Kusho kukhulu kumina. Yeah, I haven't known him for anything else but to be umuntu ogcinayo izwi lakhe. So that's exactly what today means to me. Ukuthi he is someone who keeps his promises and he keeps his word. Uzokhombisa lokho for umndeni wami. Umuntu ufanele hamba khule. Kuyasithokozisa kakhulu ukuthi kufinyelele kulesi sigaba sokuthi naye akhule. Ngoba kahle ke sibuka noNkulunkulu ukuthi usilekelele kakhulu. Ngoba ingane ingaba nako konke simfundisile uyasebenza kodwa igxathu lokuthi kuyiwe phambili afinyelele la khona ebheke ekutheni uzoba nomuzi wakhe nomndeni wakhe ngokusemthethweni. Lokho nje kuyasithobisa sibona isandla sikaJehova. Osukwini lanamhlanje kakhulu nje enhlizweni yami kugcwele ukumbheka uNkulunkulu nokumbonga uNkulunkulu. Ngoba njengoba usho ukuthi kuye kubhekwe umzali kakhulu umama. Abazali kahle akekho akuvamile ukuthi kube khona umzali ofundisa umntwana into ephambene. Bonke abazali bafisa ukuthi abantwana baqonde baphumelele empilweni. So kakhulu nje ingakho ngithi ngibheka uNkulunkulu eyawenza umusa. Sikhulumile sakwenza konke kodwa usenzele umusa ukuthi okukhulunywayo kuyena akwazi ukuthatha akwenze. This day means a lot to us as her friends. Sikhule sonke. I've been friends with Usne for like 23 years. Masihlangane crash, you know, siyingane. I never thought ukuthi kuzofika usuku kanje. But as isikhula, you know, uyakhula empilweni uzofike kulesi sigaba sokuthi usuyashada. Kusijabulisa kakhulu, you know, as abangani bakhe, and we are so grateful to uNkulunkulu ukuthi ufikile kulesi sigaba. And sibonge futhi nakumkhwenyana, you know, for honoring our friend as well as abazali bakhe. It means a lot to us as abangani bakhe. When it's like a magic when two different families, two different cultures coming together, it's like, I mean, there is no words to explain it. And I think it was quite beautiful. Emotionally, I'm normally a stable person. I think today I was also stable, but emotion out of it, it was a beautiful thing. Bazi ukuthi indaba ayipheli lapha ebumnandini njengoba kucelebrate namhlanje. Asazoba khona ama-challenges along the way. Uma ngabe ebakhona kusuke kungefe ukuthi azothi give up. Usukuthi usukungena kwi-training. So engakusho nje ukuthi babambisane baye phambili babekezelelane bazisane kuzo zonke izinto. Ngiyabonga for always staying true to himself and in turn staying true to our relationship and what we want our family to look like. And what I said to him earlier is I will choose him. I will choose him over again because ngiyamthanda and I have no doubt that he is my soulmate. Luchinga muapula, ubukati amiri, yadaga